So this is Devon Network and I am your host Usabel Mfokandabase la eThekwini kwelikaBanana njengamanje nginosisi ozela kwiMarch inethe namhlanje ozizosupporta iMarch and March. Ngisupporta enkulu yeMarch and March. iMarch and March ilelo wonke umhlali wase South Africa ocindezelekile. Therefore siyadinga ukuthi sihlangane sibantu despite political parties and everything. Siyeke konke sihlangane sizolwela izwe lethu. Ayikho into esiyidingayo besides iunity njengesikhathi samanje because mawuthi uyabuka ezweni ayikho into ezolungiswa ipolitiki kuphela. So sonke kumele sihlangane senze into eright ngokubambisana. Njengamanje siyabona ukuthi kune-Action SA, kune-MK, kune-IFP nezinye inhlangano njengano ATM kuhlangahlangene kodwa iphupho linye lokusolva i-issue yama-illegal foreigners. Yes, iphupho linye sisonke wonke umuntu uvumelekile ukuthi angabe ilunga leMarch and March ngoba konke kuyosizwa ukuthi sibumbane sonke siyi-South Africa. Singakhethi ngokobuhlanga nanoma ingane kodwa sibambane ukuthi umXhosa, umZulu, uMpedi asibe united ke manje sibambane lokwangampela. South Africans vukani before izwe lethu lihambo kwangampela. Sinje istand sakho noma ithini feeling yakho ngabantu bokufika abangenamaphepha in particular? Yabo nje leyo yabantu abangenamaphepha abangena la eCountry bengenamaphepha inzima kakhulu. Asisabadingi actually because izinto abazenzayo zi too much. Ziyanyantisa ngisho igazi nani niyabuka koma TV ukuthi labantu benzani. Therefore asisabadingi. Akekho umuntu ongahlulwa kulungisa izwe lakhe athi uzolungisa elomunye umuntu. Therefore abahambe nabo bayolungisa ama countries abo before they can even speak ngendaba ye African unity. Abahambe. Siyabonga isikhathi sakho. Siyabonga.